Sanibonani guys, igama wanqabile niphathela amazwi bela inimba ngomhla ka-13 February. uZoleka benoLazarus kanye-ke no-Sydney bagcine besebenzisana ndawonye ukuvikela i-Khosela Tech. Nangampela-ke guys, bamane nje batshala unoxhaka ukuze phela amagunjanyana lawa uLinda beno-Lilian bengene-ke bewutshutshushizi lapha kunoxhaka ebese beyabambeka. Kushuthi-ke bamane babeka i-decoy kule inkampani yaseKhosela Tech ngesikhathi uLinda beno-Lilian behacka i-system bafica nje into eyibhoom hhayi yangampela eyi-information yaseKhosela Tech. Bangena-ke bona bafohla kanti it's just a decoy, it's not an original information. Baqede lapho-ke babiza amaphoyisa-ke. Amaphoyisa-ke amane a-tracker-ke ukuthi yonke lento yenzeka kuphi. Babathola kahle besabhizi guys, besathi bazama ukucima phela ama-laptop ngoba besebebona ukuthi bayabanjwa. Hhayi-ke guys, uLinda beno-Lilian baboshwa kanjalo-ke. Lapho uLinda bekade khala ethi hhayi mina bengingazi lutho, hhayi uLilian ungifake kuyona yonke lento. Lilian uthenge ngize ngiboshwe, kwathiwa you are under arrest for i-fraud. Hhayi-ke guys, nangampela-ke uZoleka benoLazarus baba ne-last laugh. Yibona kade behleka kugcineni, yize nje uLilian bekade eyishaya isifuba enogqozu lokuthi uzoyiqumba phansi iKhosela Tech. Sengathi-ke amatafula amane aphenduka kwabibona baqunjwa phansi benoLinda. Poor Linda guys, la bese yitshela khona ukuthi hayi impela kukhona inkampani esizomrecognize naye ngoba phela wathi iKhosela Tech akabonwe umuntu. Manje-ke nayo-ke manje le nkampani nayo isidilikile, kanti akupheli lapho, ugcine naye eseboshwa kanye naye uLilian. Guys, akupheli-ke lapho. Uqhawekazi-ke besabhizi-ke encuma notata wakhe kanye nobavumile. Kumnandi nje kuyi-happy family. Uhlathi-ke guys, njengoba ehlezi vele ephahluka nkosi yami, uphinde waphahluka futhi wathi ndiyabulela ntombami ngokungilethela nangunyana wami. Phela unyana wami kuphela lo khona manje. Kanti guys, kungena uThumeka ngomnyango. Umane wathi, hawu MaMngwevu, usubuyile kwakhona. Wathi uqhawekazi, molo mama. Kodwa kubonakala nje ukuthi sengathi uhlathi usekhulume amazwi ahlabayo futhi guys. Uqhawe uthathe ubavumile-ke baphinde emumva ekhaya. Lapho-ke uhlathi besamele aquleke manje kuThumeka ukuthi kungani athi unonyana-ke manje yena osele yena yedwa, like engathi ulikamva kakaze a-existe. Usho kahle wathi, yazi Hlathi, sendibonile mina ukuba noma ndingenza ntoni awusoze wandibona wena. Umndeni lo kade wawufuna kakade umndeni kaZoleka. Wathi uhlathi uyazama ukuchaza ethi hayi MaMngwevu, wathi cha, likamva wanyanisile gqithi ukuba wena awukazi wamthanda. Ubavumile uyena likamva ukade wamlangazelele kwakade. Beqinisile unyana wami. Athi uthi uyazama futhi ukuchaza uhlathi wathi hayi, kanti mina sendiyiqhelile yonke le ndlela le. Sendiyiqhelile le mpilo ukuba ndohleze ndiwu-number 2 kuwe. Yingakho sengithatha isigqibo ukuba hayi ndiyahamba. Ndithatha konke ngokami ndiyamuka. Lo mtshado lo awusandilungelanga. Hayibo guys, Thumeka lapho uhlathi ubetshela ukuthi uyadlala kanti ayuntombi oqinisile bakithi. Uthathe ikesi elikhulu elingaka walayisha zonke impahla zakhe guys, zonke shiyanga lutho. Walayisha waze wathatha ngisho ingane yabo lesele yodwa uyanga. Wathi-ke azimuke. Hlathi ugijimile-ke wayobiza umndeni wakhe. Niyazi-ke guys-ke meke nje konakala, hayi abantu bamane becabanga ukuthi umndeni mewufika ufika upholise yonke into ebese-ke izinto zibuyele esimeni. This time around uthe uThumeka ngisho ngababiza begcwala indlu, akukhona neyedwa ezongivimba. Hayibo guys, wathi uyakhuluma uNtsika, wathi uyakhuluma uThulani, kwanhlanga zimuka nomoya. Hayi untombo wabeyiqhuba ikesi lakhe eyophuma ngomnyango, emtshela uyanga ethi valelisa kutatakho. Wathi uyanga, tata ndifuna ukuhamba. Wathi ndiyazi mntanami, ndiyazi. Ebesephumile uThumeka engasekho ngisho endlini. Guys, uphelile komtshado-ke kaThumeka benoHlathi kanjalo nje. Lapho-ke ngenize nikholwe, kumshado ngala kuvuka omunye ngala. Mana-ke siqale phansi. Kushuthi-ke uqhawe uhambile wabuyela endlini. Ufika nje endlini nangu uZoleka ubhizi uthethisana noDaphne. Uyambuza ukuthi kungani uvumele uqhawekazi ahambe nomntana engatshongo nanokuthi uya kuphi. Hawu umdala ungaka awubuzi ngani ngoba ubavumile usasemncinci kwabo ukuba angaphuma lapha endlini kungaziwa nanokuthi uye kuphi.
athi Lazarus kodwa uhambe nodadewabo angiboni ukuthi ikhona ingxaki. Wathi ikhona bekumele atsho uba uyamnisaphi umntana. Ayibo guys, baqhamuka uqhawekazi ephethe bavumile. Hayi bajabula ukuthi hayi ukhona bavumile, bamnikeza uDaphne. Emva kwalapho babuza uqhawekazi ukuthi uvelaphi. Ayi uqhawekazi wathi hayi mama ngimthathile umntana ndathi ukuphumela kancane ngaphandle naye. Wathi naye kuphi? Uyazi ukuthi sisane trauma thina le ekhaya, umntana useke waduka, umyisephi? Athi ayi manje ngimthathile ndamisa kutata. Wathi uhlathe. Wathi noLazarus ayi ngeke mntanami, bengingamelanga umyise kuhlathi. Wathi ngobani? Ngoba kutheni kumele ngamyisi kutata? Utata is going through a lot. Utata akanamuntu ozokwazi ukuthi amnakekele, uyagriva. Wathi wasintshontshela umntwana loyo. Wathi nizomxelela nini? Musani kuzenze ngathi nani anizenze izimistake, nani nawenza amaphutha. Kungani ningafuni ukumxelela utata? Nawe mama wawulokulila uthi utata uphuce for 20 years, mina manje usufuna ukumzivisa izinhlungu ezifana nezi. Hayibo guys, uqhawe bamgeja ngempama enjani. Kwasiza yena uLazarus ukuthi amvikele ngoba ubekade ethi usembathaza ngenye impama. Unina phela uZoleka edinokuthi ke manje sebeyamtshela ukuthi lento okade utata yenza kuwena engiphuca wena for 20 years nawe usufuna ukuyenza kuyena ngoba avumile. Guys, waqhaqhazela kanjalo ke guys ke uZoleka ecasukele ukuthi umntana wakho umtshela amaqiniso. Akupheli ke lapho. Umane wathi nje Lazarus, darling, ngicela uhambe bandla uyogqoka kahle ugeze, kunedina emnandi kabe ekhona namhlanje, siluwinile ikhosela tech sivikele, umntwana obavumile uright, so musuku stress. Hayi nangampela ke untombo wageza wamuhle waqoka ingubo red. Siyazi ke guys ingubo red, hayi man, red is for danger. Bathi ke namhlanje ke uThemethu yaphumela ngaphandle ufica amaflower a red ahamba phezu kwento eyistebhisi eyenziwe nje like uyabona ukuthi yenziwe khona namhlanje leyanto. Kukhona ngisho nabantu abaculayo ngapha, kushawa ama violin ngapha. Hayibo kuhle kunjaya. Nangu ke noLazarus ugqoke kahle ubhuti, kuyabonakala ukuthi hayi le dinner le special for the two of them. Hayi nakho ke manje kubhuti seyohlaba phansi ngedolo guys, esetshela uZoleka ukuthi hey Zoleka, yazi phela wena you are my home. You are a prayer that I never thought I could ever say in my life. You are that prayer that I couldn't speak out. Yazi wena Zoleka, mina nawe sisilwe izimpi. Sadlule emlilweni okwakumele usishise kodwa ke siyaphila, uyasibona nje saphila. Yazi silwe izimpi ngamathambo nangegazi sanqoba. Uyazi sawulela ngisho umndeni wethu, sawulela ngisho ibhizinisi lethu suka kude sinawe. Hayibo, ngiyacela ke manje ukuthi unginikeze nasi isipho sokugcina. Ngicela ube unkosikazi wami. Athi uZoleka yes. Okusho khona guys ukuthi ngala umshado uyapidlika, umshado kaThumeka benohlathi, ngapha kuvuka umshado omusha uZoleka benoLazarus. And manje ngiyazibuza ngaziphendula ukuthi uhlathi usezofila kanjani manje njengoba nje esehlukana noThumeka, esebona ke manje uZoleka la bethi uzobalekela ngakuyena, eseshada manje noLazarus. Guys, akupheli ke lapho. Abona namhlanje ku too much. Nami ngisabamba ngenzansi. Nangoqhawekazi ke manje ugirl uqonga isibindi. Ubiza amadoda womabili. Ubiza uOnga, ubiza no mawethu. Mebefika lapha ya uOnga phela vele uyazi ukuthi uthandana noQhawe, bayabambana. Hayi kodwa ngeke uQhawe udistant man. Sesuka lapho abahlalisa phansi bobabili wathi, yazi guys, you are two men in my life that have always been there for me. Uyazi ngiyazi ukuthi ngiyarely kunina. Kodwa yabona after a few months ago nje bengizive ngathi ngidinga nje ukuba ngindodwa, ndizifunde ndizithole uba ngingubani. Manje bendicela nje ukuthi ke nazi ukuthi I'm not ready for any romantic relationship for now. Bengicela ningiphi distant, not distant enkulu but ningiphi space man. Wathi uOnga, okusho ukuthi uyahlukana nami? Wathi ewe, definitely yes. Wathi uma wethu ungakhathazeki, mina ngangivele ngitshelile ukuthi ngifuna nje ukuthi ube right empilweni, so ngizoqhela kancane. Kodwa kubonakala ukuthi uma wethu uhleka yedwa ngenhliziyo uyasho ukuthi yes, mhla usupholile girl, usu right, uzobuyela kumina ungabusaya kuOnga. And uOnga kuthi akaqhume njengebhalunde guys, uyambona ukuthi udiniwe, uyazibamba. Kuthi akathuka umuntu manje, kuthi akashaya umuntu manje, and uyacabanga nanokuthi uma wethu has something to do with this. Guys,
Aphela lapha mazibela namhlanje ngakhohle subscribe and like and comment. Until next time.